Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So, nginamkela kuyona. Today ngivakashela kwesisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini la ifihlile emhluphayo njengoba esefinyelele ekuthenini afike la ekhaya afuna ukuzoyiveza. So, asike simuze ukuthi ingabe usiphathelene. Sawona. Yebo njani? Yaphela kunjani? Ngiyaphila. Cela sondeza imic kuwe. Yebo. Ukhulele kuphi? Ikhulele Lamonte. Beyinjani impilo yakho sakhula? Yena ibithanda ukuba nzima. Okay. Yeah, cause ngikhule nje nobaba kuphela, umama ngimazi. Oh, askies. Uthi ubaba uma washonaphi? Washona. Oh, askies. Wasamncane kakhulu. Yebo. Oh, askies. Sakhula ke nje ubengeve ubaba ke nje indlela zonke supportive. Nasekufundeni kwami ke nje ubenza sure ukuthi ngiyafunda. Ngabe uzalwa wedwa noma mhlamba unawo ama-siblings? Ngina ama-siblings. Mabili nje kuphela. Oh, okay. So yini-ke lo oyifihlile sufisa ukuthi uyikhulume today? Into engifuna ukuyikhuluma namuhla ukuthi okay, ngiyabonga. Into engifihlile ukuthi ngifuna ukutshela ubaba ukuthi ngifuna ukubuyela ekhaya manje. Ngoba la ngishade khona ukusekuthanda ukuba nzima beku right ekuqaleni kodwa manje ayiseshintshe kakhulu izinto ngenxa ukuthi angisebenzi ngifundile impela kodwa manje angisebenzi senginokukhunjuzwa njalo endlini ukuthi mina izinto la endlini angiyithenganga manje ngiyisebenzisa ngokufanele ngikuseleka semele manje mangiyisebenzisa ngicabange kabili ukuthi kombe khona umuntu owayithenga. Uhlangana iphi nomlisa? Nahlangana kuphi? Umnyeni wakho? Umnyeni wami sahlangana naye eDrobheni. Ukusho ukuthi umuntu koSoda ngila eNazaretha. Oh, okay. So umuntu wesiZulu. Yebo. All right. So mayisakushela iziphi izinto akuthembisa zona? Nize nifinyelele ekutheni nje uyamthemba ngokwanele ukuthi angabe umnyeni wakho? Wangithembisa impilo right engcono ezimina vele ngumuntu ongakhulanga nje endaweni e-right. So ngayibuka lempilo le ngayibona ngayithanda. Manje sengiyabona iyangihlula ngaphezulu kwami because manje ngiyancikisela ngezinto lezi ngihlale ngikhunjuzwa njalo ukuthi ukhumbule njalo ukuthi awukhiphanga imali wondliwa yimina. Hayibo. Yo, so kubudlelwane yabona sonke masingena kubudlelwane asiqomi today kusasa siyashada. No. Ngabe mhlambe unisajola engakalobole ekhaya. Ngaba akhona mhlambe ama red flags oye wawabona ukuthi ngathi la is not make sure kodwa kwasho ukona ukuthi uyamthanda. Naqhubeka nathandana. Ayekhona wona kodwa ke kwakuyinto engeke ngize ngithathe serious because kwakuthi mhlambe mahleli abo ngimuzwa indlela akhuluma ngayo. Ngitshela ukuthi hayi mhlambe uyayidlalela nje edlala into edlulayo. Abo manje usenza sure ukuthi no ubuyisa wonke lamazwi ayasho ukuthi cha qinisile sisi. Ithuba lokufunda walithola usahlala ekhaya wafundiswa ubaba since ukhuliswa uye noma uyena ukufundisile umlisa? Ngafundiswa ubaba. Okay. So ufika nje vele lapha yana nje. Ngifundile. Manje ngenza i-housewife ngihleli lapha nge-furniture. Wathi isikuba isizathu sokuthi afuna ukuhlalisa ekhaya akafuni nje yena njengomnumzane ukulekelelwa ifro yakhe ukuthi kube khona ukudla ekubekwa phezulu kwetafula for abantwana? Akafuni nje uyena uthi uyena umuntu wesilisa uyena umuntu kumele provide kodwa ngalana akabuye ehlala ngikhumbuza njalo lawo lokho. Ayo I don't think kufair because one akafuni ukuthi usebenze. That's one. Two, uyakukhumbuza njalo ukuthi lokho enakho awufakanga sandla ekubeni futhi yena akafuni usebenze. Kungiphatha kabuhlungu lokho because I understand ukuthi isizathu singemuva ngabe isiphi. So uke mhlambe wahlala phansi naye umyeni wakho wakhulumisana naye wamtshela ukuthi no ngiyakhona uku-understanda kona mawuthi awuthandi ukuthi ngisebenze. Okay fine. But esimeni sokuthi uhlezi ungikhumbuza njalo ukuthi into nento angiyithenganga nani angiyithenganga uyangibona ngisebenzi. So
angiyithandi lento oyenzayo. Okungcono ngivumele ngihambe ngiyosebenza kube ukuthi-ke awusalokhu ngikhumbuza ukuthi yini nani engayithenganga. Ngazama. Kodwa-ke wangitshela ukuthi yena umuntu wesilisa, yena umuntu omele ngabe uyaprovide. Kodwa ngiyangixaka uma ephinde futhi angitshene kanje. Angikhumbuze. Ngazama several times but then ngahluleka. Ngitshela ukuthi manje ngihlala endlini, ngumuntu omele ahlale endlini, akline, enze zonke izinto, ngimzalele iy'ngane. Iyona nje into elokhu eqhakambisa. Nabantwana bangakhi? Abawu-4. Okay. Bakhe umjida lo wakufica ungenamntwana? Angifica ungenamntwana. Okay, kungcono. So uye wakhulumisana naye kaningi njengoba uchaza. Ubani omunye umuntu amzwayo esayidini lakhe, noma mhlawumbe umama wakhe, noma ubaba wakhe, noma anti wakhe, noma mhlawumbe umngani wakhe obona mhlawumbe ukuthi kungcono ukuthi ungene ngakuyena, mhlawumbe yena useyokudlulisela-ke ongakuthandi since uzamile ukukhuluma naye wangakuzwa. Kodwa-ke ubani omunye umuntu umbone engcono ukuthi uyokakhulumele naye and uye wazama yini? Ngike ngazama kodwa kumuntu amthanda kakhulu nasondele nayo umfowakhe. Okay. Kuyikhona ukuthi bayafana ngoba nomfowakhe wenza la very same thing kunkosikazi wakhe. Lokho ngakuzwa nami sengithi ngiyamchazela wathi hayibo yona into efayo niyayenza nje leyo anti nina nifunani. Ngabona ukuthi hayi ukuthi kuyinto kanje. Uma wakhe uwena umuntu ukuthi ukude-ke yena umuntu naye asele naye. Uyena ukuthi ukude ngikwazi ukukhuluma ngoba sijwayelananga. Ngathi mangifika nje sayohlala emzini wethu. Okay. Ngiqalanga ngayohlala ekhaya. Awukodizanga. Yo, uyabusa. So njengoba uthi ufuna ukubuyela ekhaya-ke abantwana uplana ukuthi kwenzeke kanjani? Uzohamba nabantwana uye ekhaya lakho noma uzobashiya wena uhambe wedwa? Ithini plan? Angikwazi ukushiya ingane zami ngemuva. Uzohamba nazo? Ngizohamba nazo. Ngiyoyibonisa impilo yangiphila ekhaya. Ayikho enye into engizoyenza. Kodwa-ke angeke ngize ngimnqabele ukuthi ayibone ingane. Ngoba khona uyayithanda ingane zakhe. Futhi uyayispoila-ke. So nje ngizowagoduka nazo uma ifuna uyibona. Angayibona. Uzoyibona. So wena awulwi naye. Wena ulwa nokuthi ungakhoni ukuzisebenzela ngokwakho ngoba uhlezi phela ukhunjuzwa. Uhlezi ngikhunjuzwa nempilo nje angifili ngathi ngiyayazi manje. Sengazi lokho kuhlala endlini. Ngaphandle noma ngibuka nje abangani bami izinto abazenzayo ngisho ukuthi hayibo athi uyaphi ngoba uwashada wena. Ngabe mhlambe ubaba umuntu kanjani mawusu mzela nezindaba zokuthi usufisa ukubuyela ekhaya and nawazi ukuthi waqhwaba ekhaya lakhe wayovukela emndenini la uganela khona uzophatheka kanjani? Uzophatheka kabi ngoba naye wayithembile embona umthisi ukuthi umnyeni wami ukuthi u-right uzongiphatha kahle nezingane since kule mpilo ade ngiphila abenzima. Uzophatheka kabuhlungu ngoba ngikhaya ngathi ukuthi ngiyazama wathi hayi bekezela. Hayi kodwa manje sengaphezwa amandla ami naye ngizozama ukuthi ngimchazisele ngibone ukuthi ngithathe ngibeke khona kuzoba nzima impela ngoba hayi. Usemngana nobaba? Usemdala impela umdala. Ayiholi impesheni manje? Akakayiholi. So usanganeno? Sanganeno ngiyabuka ukuthi uzobona ukuthi le mali ade ngibuye ngithi ukumnikeza yona uzoyithatha aphi manje ngoba impesheni kusakudanyana sho uzoba nzimana nje. So njengoba umnyeni wakho uthi ubephila ngokuthi akukhumbuze njalo. Pho imali ubekupha kanjani noma ubuzithathela wena ngokwakho noma mhlambe wakunikeza ikhadi lahlala ngakwena? Abayanginikeza ngisho ikhadi lihleleka kumina bekuthi mhlambe mekufanele kukhishwe ingane okanye kuthengelwe ingane ngibahambe ngenzele ubaba ngoba ngiyasazi simaphila ngaphansi kwaso. Okay. Ngenzele ukuthi naye athi ujabula lapha ekhona. Basho njalo bathi intombazane ayikhohlwa ikhaya la ibuya khona nje noma kuthiwa kunjani kwakuthiwa emzini idla isihlanu u25 cents uyohambisa ekhaya. Ngiyajabula kakhulu ngalokho. Asike sizame ukumfanela kubaba amsimuze ukuthi izomphatha kanjani yonke lento le.
ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code uma ufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet uma usebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. Hello. Sawona baba kunjani? Ngiyaphila kunjani ndo? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Oh, Stufuza. Nginendodakazi yakho la e-studio. Becela ukukhulumisana nawe. Okay. Ngicela ungihambele. Yebo baba. Yebo sawubona ndodakazi. Yebo njani? Siyaphila singezwa kunina. Hayi siyaphila. Lana bekunodaba. Ngicela futhi. Kusekunzima la wawungibeke khona emshadweni. Manje benginesifiso baba sokuthi ngibuyele ekhaya. Oh. Sekunzima. Yebo. Hayi, anginayo phela mina inkinga ukuthi ubuyele ekhaya ngoba kukini futhi ilapho uzalwa khona. Kodwa ke manje inkinga ke mntanami. Njengoba phela sakukhipha sakuyise emzini. Owawuvela usikhombise wona wena. Sakwenza ke konke ke. Manje sizoyithini ke indaba yezikweletu ke labantu ke njengoba siba lokho zake izikweletu zabo sizothini sobakhokhela kanjani? Angithi baba mina ngafunda. Wawenza isiqiniseko sokuthi ngiyafunda ngithola yonke imfundo engifunayo. Yebo. Manje na-ke ngazo lezi iqhu lezi enginazo ngizozama ukufuna umsebenzi bese ke siyabakhokhela makuthi bayakhala. Yeah. Hayi, ngiyakuzwa ke mntanami kodwa ke anginayo inkinga mina. Anginayo inkinga ngizoyidlulisa ke nasemndenini ukuthi engathi ke sewunenkinga enjalo. Ngiyezwa ke mntanami. Yebo. Nami phela ngifuna ukubona ukhathazekile ngangikubisela ngangakulahli njengoba ngikubisa lapho kodwa ngangifuna ukubona ujabule. Manje makuthi awujabule nakumina ke futhi kubhlungu. Yebo. Ekhaya akanginayo inkinga ke mawubuyele ekhaya mntanami. Yebo baba ngiyabonga. Yes, hayi. Ngiyabonga nami wamukelekile. Yebo hayi. Ngiyazwakala. Nisale kahle. Yabona abazali. Hey mina abazali ngiyabazi yazwa yini? Umzali yabo kumanje akakubuzanga ubaba ukuthi inkinga ikuphi. So uready ukuthi uyoxoxa ekhaya usayobeka izathu ngoba manje njengoba engakubuza ukuthi inkinga ikuphi njengoba ethi akunankinga yena akanankinga ungabuyela ekhaya. I think ingoba nakho uzwile ukuthi ufonelwa from Black Life TV, that's 1. 2 ngikhulume naye kuqala ukuthi mhlambe abantu abadala bahlaniphile ubone shuthi ngabe ufake ku loudspeaker ungenze ukuthi izinto eziningi akafisa ukuyibuza. So manje nginishow ukuthi nanoma ngabe kuthiwa ukwamukelile but mawusufika ekhaya usayochaza Nkosi yami I'm pretty sure ukuthi usayochaza. So ngabe ukulungele kona lokho ukuthi uchaze yonke into and ubaba kanqeni ukuthi afonele indodana yakhe okumyeni wakho afuna ukucheck ukuthi ngabe lokho kuyiqiniso yini ngoba noma mhlambe uzikhulumela nje story sakho ngoba nakufuna ukuzenzela into zakho. Khona uzofona efuna ukuza ukuthi kwenzakalani impela njengomzali uzoba naleyo nto. Yes.
echazeni kwami ngizochaza khona la izoyibona lento ukuthi angikho right la ngisho khona manje. Ngizozama impela ngiyazi ukuthi usazothi yini ibekezela kanjani. Ngiyabaza abazali njengoba ngafuna ukukhuluma la manje ukulindela ukuthi waphuma nje studio wamtshela ukuthi ususendlini yakho uzokubuza noma wafika ekhaya la kwakhe usazochaza ngineshow sekhona kwami mhlambe futhi ayi mina angiyazi lento but ke ngifuna ukwazi ukuthi bunjani ubudlelwano phakathi kwababa okuzalayo nomyeni wakho ngabe bajwayelene noma mhlambe baxoxa nje mebethuke babona ngaso isikhathi noma mhlambe bayafonelana noma ubaba ujwayele ukuvashela kwakho bazona kangakanani bayazwana bona bayazwana nje njengoba becela ubuhlobo okay uyafika kubaba nje azobheka indodakazi yakhe ngoba phela ngiphuma okay afike ke naye udafa ngabe uyabona ngoba phela kuze kufike yena kodwa khona bayazwana kasho ukuthi hayi ngimphethe kahle akaza kubuza ubaba ukuthi yini ungavumelekile ukuphuma kwakuthiwa uthi uya ekhaya uthi hayi phela usemzini vele asho njalo Kona I do understand ukuthi mawusanda kushada vele bake bathi ukuhlala nje emzini ungababoni ekhaya futhi ungakhulumi nabo kweminye imizi bathi ungakhulumi nabo not unless kukhona into ebalekile edingakalayo ukuthi ungayikhuluma nabo then ke usungathatha ifone ubafonele kodwa hayi ukuthi uye khona indle eminyama ijwayele ukwenza njalo nje ukuthi mawusanda kushada awuyi kini awusabuyeli khona but siyadlula ke leso sikhathi uthola ukuthi usuyakhona ukuvakasha futhi nakhona ungavakashi kuthiwa uyolala because kanjani wena usuwangcwatshwa lapha wavukela lekudeni so ubaba njengoba ebonile ukuthi ungakhona ukuthi uvakashe ekhaya ubekuze kuze yena azokuvakashela so mawubhekile uye wacosha inani because uyakwazi phela uyakuzala and noma ngabe kuthiwa ukhuluma ngalutho ebusweni ngakubuka ukuthi hayi umntanami ngathi akekho right noma umntanami iwe ujabulile mhlambe khona lento ukuthi umzali mayifika angakhulumi yabo abuke lesisimathuli angazi kodwa ngiyathemba ukuthi bayibona ngoba bethi mase efike ngale ya phone umntanami right lapho khona okay should khona into bayinotice mhlawumbe ngakho futhi anokuthi avela sixoshanga mhlawumbe ke wabona something wathula abazali mina yazi ngihlezi ngizibuza yabo abazali bami mina bangithanda kakhulu basakhona futhi bayaphila boba u2 kodwa abangibuzi izinto ezingiphethe kabuhlungu because ngiganile mina angiqondile ukukhuluma ngempilo yami cha asikho ngami la singawe la because wena ungivakashelile but abafiki la bengibuza khona ukuthi kwenzakalani because babalekela leyo ukuthi if ngaqala ngakhuluma mhlambe sebeyifakile ke gxavuleni yenkinga manje ukuthi bona bangibona ngiright ngisaphila ngisabafonela benele ngalokho and ngi-right ngalokho indlela abangiphethe ngayo ngiyayijabulela kakhulu so ngesingawe njengoba ushilo nje ukuthi nabantwana ungaba happy ukuthi umntwana wakho mefinyelela esigabeni sokuthi uyakhula uyashada noma uyashadelwa abe ngaphansi kwesimo wena okusona manje hayi angeke awuyithandi lento le angithandi ngifuna ukukhululeka akwazi nje ukuzenza into zakhe ayimele so kusiyame yazi ziningi izinto ezilokho ezibuye la emqondweni noma fast manje angazi ngikhiphe kuphi ngidothe kuphi ngenze njani umnyeni wakho ke uye wamtshela ukuthi one day uyokumshiya angazi ngoba umuntu nolaka unolaka nolaka angazi awucabanga mhlambe mawugoduka ekhaya uzolokho afika njalo azokhoza idrama ekhaya nobaba na ela angazi kodwa asithi ngizobona mase kufike lesikhathi wena nje ukulungele ukuthi ugoduke ekhaya ngilungele nje ukuthi ngifuna uqala lento engangiyifisa ngizenze ngoba ngiyabona manje ukuthi angikwazi angikhululekile kahle so awunankinga noma ngabe kuthi umshado yaphela khona anginankinga usudele ngalendlela ukuthi awusanankinga nalokuthi shothi bikuhlupha lento esikhathi eside
kuyafana mase ngisekhaya. Naye angiboni ukuthi ukhona umuntu wesilisa ongahlala athi ulinde umuntu ohambile. So uyamdedela ngamanye amazwi. Yeah, ngiyamthethela cause yabo mase ngisekhaya ngibona ukuthi uzothi ulinde ulinde mina. Khona umuntu wesilisa ongalinda umuntu ohambile. Ngiyakuzwa. So ngiyithatha kanjalo. It's so deep, Shem. Kakhulu. Because thina as females siyakuthanda ukuthandwa. So ma usungicikelela nothando. Mhlambe kungcono uguduke. Angisho ngiyancoma uguduka kakho but thina siyakuthanda ukuthandwa, siyakuthanda ukunakekelwa. So if usuhluleka mhlambe kungcono uyeke. Asazi ngabe usayimisela ngokushada futhi? Ey angazi angiboni kodwa. Awuboni usu right. Hayi sengiright. Sengiright mangikwakhile nje wamuzi. Right. Wena ufuna ukuba nezinto zakho. Nento zami kuba ngibonisa hayi ngathi kubalulekile ukuthi ube nento zakho. Mekuthi uzohleza ukhunjuzwa njalo. Yo, ngiyabonga kakhulu kodwa ukuthi ungivakashele, ngikufisela inhlanhla nawusugoduka, kungabe ukuthi ukugoduka kwakho kuzodala izinkulumo eziningi engapheli because ziyastressana nje izinkulumo zizodwa. So ngikufisela inhlanhla kona konke. Mawufika ekhaya ukhona ukwamukeleka njengoba beseshilo naye ubhuti angabe sakuhlupha ukuthi esebona uzayibe usuhambe ngempela ke manje. Ngikufisela inhlanhla kona konke. Ngiyabonga kakhulu nami ngiyathemba ukuthi kuzohamba kahle. Siyabonga mama. Yo, mbuke lapha ekhaya. Bani besilisa ithi ngidwebele lento le. Siyazi ukuthi inini enadalwa ukuthi nibe ama provider empilweni zabantu besifazane okanye ngithi emndenini because khona umuntu wesifazane nabantwana. Siyazi ukuthi inini enadalwa ngokuthi kube nina enihambayo niyophanda nibuye nizophatha kahle umndeni wenu nondle imndeni yenu. But leyo kuncikiseleka asithandi bafethu. Asithandi leyo kuhleza ukukhunjuzwa uthi mawudumisa imoto uhle ukhumbuzo umkakho ukuthi hayibo leyo petrol ifakwe yimina njalo uhamba usheshe ubuye. Asithandi musana ukusenzela izinto mekuthi nizohlezi njalo nisikhumbuza ukuthi zenziwe yinina. Ongcono vele niyeke because asithandi kulokho esincikiseleke ngaso sonke isikhathi. Sazi ukuthi menithi nina niyasithanda nisoke nisithanda nezinto zonke nisenzela zona. Hayi ukuthi nisikhumbuze noma nisincikisele ngazo. Asithandi leyo nto. Mekuthi nawe umlisa ukuthuka usuyenza leyo nto iyeke asithandi ayisichaze asichazeki. Hlobo ngaze kubuyela umuntu ekhaya ngenxa ukuthi uyancikiseleka kanti umthathelini. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, uyeza ku part 2 la khona sizobona ukuthi kwagcina kwenzakaleni ngosisi esebuyela lapho ezalwa khona. Ningakhohlwa ke futhi ukuthi ni register lapha kwa EasyBet njengoba ngike nganichazela ngayo ukuthi me register usebenzisa i promo code ethi Black50 uyathola u50 i voucher yamahala nama spins i25. Ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare. Bye. Is there black